emekwenu lapho siyesizokuzelana semuntu ehambe amaprogramu amaningi abantu befike bekhuluma o-30 minutes 1 hour kodwa zonke lezi zinto beyikhuluma kwenzeka khona. Ingakho nje thina as-MP lapho ngiwatshela lapho ukuthi hayi sikhulume ngoba phela kusuke sikhulume kodwa okuningi siyobe sokwenza lapha egroundini. Ingakho isikhathi esiningi ihleli sibona masikhuluma khansi seshamali zathi esiyitholile masibuya egroundini. Congress i-MP lapho i-organization ezokhulula kakhulukazi abasebenzi abahlala nje bokhaya. Ayiqalanga kalula, iqale kanzima. Abanye saqala nabo basala endleleni ezaseningi ezahlukene. Ezinye zazo izathu ukuthi sisale umuntu efuna ukuyale. Ngizwe abanye bengxela kakhulu upresident kumele beshintshe iy'patsha, shintshe unobhala, yazi sasososhintshe unobhala. Bamgxela kakhulu upresident, abantu abaningi abanga-understand ukuthi kwenzakalani. Kunezinto eseyijwayelekile engekho right, seyijwayelekile nje ukuthi zenzeke. So ngesikhathi sesibona ukuthi engazuthi yona right futhi efanele ukuthi kwenzeke. Ukutshontsha corporate or i-corruption kholelwa ukuthi umuntu uma etshontshiwe uma uzwana naye suke kumele usondele umkhuzi ukuthi hayi ngizokwenza lokhu. Kanti corporate kuqala ngesikhathi sobandlululo impimpi umuntu othindezela abantu abamnyama umuntu odayisa ngomzabalazo wayelengiswa corporate kwakuthatha isinqumo nje enzima. Kuthi-ke ngale yangathi masithole kuthiwe bamtholakele ukuthi uManzenza khona into ongasayenza kwamane kuwe umngane wakhe kuthiwe wena uzokwenza umsebenzi lo. Kufuna umngane wakho wangempela kuthiwe wena uzomlengisa lo muntu ngoba uphule umgomo wokuthi sibe nenkululeko oswela abantu bakithi abamnyama. Comrade nathi-ke siyiMP lapho sileyo ukuthi umuntu uma yenza into wrong awukho ushwele. Uma wenza into wrong awukho ushwele. Ngisho ngathiwe sizwana kangakanani nokade sazana ongayenzi into esivumelene nayo ukuthi sizoyenza esizokuxosha. Kodwa ngeke sikusukela yikho-ke iphutha-ke lokuqalisa umzabalazo. Kuyi-process, kufana ne-treat. Awumanti kwenzela iphutha, ngithethe ngiyaphuma ngayishayisa abashitheke kuyi-process. Kale le conversation nikhonbisane, nikane amathuba, ufonelwane uze wenze izinto ey'ningi. Nayo-ke lento yokudayisa ngomzabalazo ikanjalo corporate. Corporate umjaho uma usuka eMaritzburg Marathon iza la eThekwini. Ngesikhathi kuqala abantu abaningi sihambe sizoba imoto ebanjikile behambe besala kwakhe. Abanye bayasala ukuthi sebekhathele, abanye bayasala ngokuhlamba imali endleleni, abanye vele kusoda yona inhloso ukuthi befike eThekwini. Abanye bayafika eThekwini kodwa khona abafika kuqala, khona abafika kamuva, khona abamali endleleni bese kuphumula bekhona umoya bezama bese befike eThekwini. Khona ukusho kwekhomplethi ukuthi nasemzabalazweni enjalo singawuqala sonke kungasafiki phambili sonke. Kunabantu abeze ngey'nhloso ezinhle emzabalazweni, kunabantu abeze ngey'nhloso ezimbi emzabalazweni. Kodwa ngembone nje kusuke ukuthi lokuze ngayiphi inhloso, lokuze ngayiphi kodwa uzombona ekuhambeni kwesikhathi ubone ukuthi ayiphi. Lo Comrade wayesekhuluma into esahambiselana nayo. Comrade sisonke la inhloso yethu sonke ukushintsha iy'mpilo zabantu, asishintsheni iy'mpilo zabantu ngokuthi sithine nokumakade kuphela ama-program bese kuphela kanjalo. Iy'mpilo zabantu asishintsheni practical. Comrade, sisonke la inhloso yethu sonke ukushintsha iy'mpilo zabantu, asishintsheni iy'mpilo zabantu ngokuthi sithine nokumakade kuphela ama-program bese kuphela kanjalo. Iy'mpilo zabantu asishintsheni practical.
ngiyakhumbula nami ngiselela Gejana sisikagogo sasike sivalelane YCL kuze kuse kudliwa amadokhumenti yakhona kodwa ngoba sasuke sikhuluma nje sikhuluma izinto ezinhle zodwa kumabhodlela kodwa into zabangayishekanga ngiqonda ukusho ukuthi ithiyori yodwa ayingozi ubike i-practical ingakho sithi-ke asiyesigxileni sonke i-practical siyeke ukutheorize kakhulu amakomanisi nobeshilo-ke ushida ukuthi-ke ey'ntweni ey'ningi yazosilekelela ngoba ibona abazokubona ngane thina mhlawumbe singakakukho ngoba siqalile le ndlela nawo ngiyathemba ukuthi sazohamba ibanga elide soze sifike la sifuna ukufika khona. Comrades, lapho uyichazile i-background ushila ukuthi-ke sifike kanjani ukuze sishintshe iy'gaba. Comrades, yonke into esiyenzayo sibheke lapho iney'ngqinamba, iney'nkinga, inezinto ey'ningi abanye bezama ukuzivala ukuthi singakwazi ukwenza ama-program lapho abanye bayasibiza endaweni esithembe sezulu nomhlaba ukuthi impilo yakhe ingashintsha noma ungasuyekelela. Comrades, njengoba seniqalile seningenile kule kakhulu kunemali kubeseningi ufuna ube miliyoneri esisuke kwasuka imiliyoneri kodwa ukuthi impilo yakho izoba ncane nekusasa lizoba ncane nangithi impilo yakho njalo kusho ukuthi ikusasa lakho lakuye kuphela khona ingaze lihlole liphile impilo yakho inamehlo yonke inamehlo yonke indawo ungayenza into uyitshela ukuthi akekho umuntu okunayo lento yenzayo wena naloyo muntu osuke nayo ngaleso sikhathi khona sokubhala ngeke ube mnandi uma sesibhalile into erongi isho umngani wami isho umuntu wasekhaya ayirongi isigebengu ngeke siyosi-pretenda ungazuthi uma umuntu ozwana naye ungesimjwayele remember ye-MP lapho mhlawumbe kumele simtreat-a ngenye indlela umuntu uyimemba ye-MP lapho umuntu olidayo kwi-MP lapho mhlawumbe kunamasibila naye yokuthi sibe personal ngoba uyano-understand-ayo ukuthi senzani njengoba siyala phakathi asikwazi ukuthi abanye bethu bebele iy'mpilo zabo ngendlela ey'ningi ezahlukene ama-comrades amaningi asekaboshwa nje alala ey'bhokisini ama-comrades amaningi asethola-ukusatshiswa ey'ndaweni ey'ningi ama-comrades amaningi asenezitha ey'ningi wena masuthi uzodayisa umzabalazo i-MP lapho yayiqala sithi sigxile kakhulu emsebenzini sigxile kakhulu kubasebenzi zonke iy'nkinga zabasebenzi ababhekene nazo wahamba sagcina sesibona ukuthi uma ufika emafemini uthi uzoxazulula iy'nkinga uthi uyafika uthi uyimelele uthi ubani wabhuli ubani wabhuli yonke enhlukumezayo ngezinto ey'thile ayingholeli or ngiziphisela ama-hour kusho izinto ey'ningi sagcina sesibona ukuthi kunenkinga kuleyo yabantu bokufika sayiqala iprogram abantu bokufika masiyiqala iprogram abantu bokufika ngizokhumbula ukuthi masho yokuqala esayenza kwaku-August sayenza eMaritzburg e-Eastwood sayenza leya mashi nabantu more than 5,000 bonke labo bantu babeyiwokhela ngey'nyawo sikwaprovayidana i-passports abanye babeyigibelela bekwazi ukuthi bekwazi ukusondela ngoba sesishilo ukuthi wonke umuntu ongasebenzi akaphathe i-CV yakhe efike sobe sesibaphipha nabantu bokufika uqashe umuntu wasemadani
baphuma-ke abantu ngobuningi babo bafika abanye bamafika bezela bona besho sibina kahle abantu aba-150 kodwa ngicela-ke linginike ispace nayivale ifike noma nayivale ikhampani izobakhipha konke ngicela ninginike ama-CV awu-150 awu sihlale phansi-ke sibhale i-agreement siyisayine sivumelane ukuthi-ke every week mhlawumbe uzothatha abantu abawu-10 noma abawu-15 kwenzela abantu abaningi baqashwa wakhona amagolozayo senzeke futhi masho khona siyabona lowo mafeli kwagcina ngathi abaningi bayasivumela ukuthi sizobakhipha abantu bokufika ngoba sithi makuphuma umuntu wokufika akusizi ukhipha umuntu wokufika ushiye kanje sithi umuntu wokufika asinephuma illegal maseqasha umuntu wase-South Africa khona nje sakwazi ukudla mase siyalandelela lo muntu osebenzayo ngabe lo muntu osebenzayo ngabe yonke into imithetho iyagcinwa yini iyahlonishwa yini amalungelo akhe njengomsebenzi saqhubeka lapho senza la eThekwini eClaywood senza ukuthi into efanayo ngasho abantu baphuma ngobuningi babo basibiza abantu ey'ndaweni ey'ningi sagcina seseNewcastle nakhona abantu baphuma senza into efanayo abantu esesikwazile ukubaqasha kuzona zonke lezi ndawo kwaku-856 khona kunjalo bakhona abaqashi abasayibophezela ukuthi every week kumele sibahambise nabantu ama-CV beqala ukusebenza umkhankaso wethu-ke abantu basidinga ey'ndaweni ey'ningi njengoba esike washo usomlomo ukuthi mhla-19 Lwesithathu next week so besiseGoli besikhona-ke futhi eGoli Slosheka nje la kuzoba khona nemashi sabe nawo uSiphophesini sihambe ngoLwesibili sihambe ngoLwesithathu sabuya ngoLwesihlanu nakhona silapha eFreedom Park ka-124 sifikile sathi unyakazisa nakhona siyabona ukuthi izoba impumelelo kakhulu leya program le into-ke efike isixake kakhulu kunabantu abayibiza ngabaholi abafuna ukufundela imithi basobaqalisi sobaqonga nje kuyemuthi abathatha iyadlala yabo uzophazanyiswa umuntu osekwimeshini ezophazanyiswa wemfikele lapho sele-energy wonke sazophila nje nayo kuphela nini 10 years or 15 years 20 years sokusilile nayo ngoba inhlonipho sike siyibeke phambili ukuthi mina ngikhulele emakhaya-ke endaweni yasemakhaya umuntu omdala uyahlonishwa umuntu nje futhi uyahlonishwa kodwa umuntu ozoma endleleni yethu ukudala sokubeka eceleni sidinge nje naye ngendlela e-right ngoba akwazi ukuthi eminyakeni engaka njalo kudlalwa ngabantu bekhohliswa njalo masekuyokhethelweni ama-political parties door to door yocela abavoti bevotela abantu bengaphinde betholakala bonke lobuhlungu lobu thina sikhule khona emakhaya sikubona behlupheka abazali bethu ihlupheka imindeni yethu behlupheka omakhelwane sisahlala nabo abantu abahluphekayo masezoqhamuka umuntu ezosebenzisa abantu bakithi ngokuthi bevotele masevotile bese kuphelile nje soza kunale mhla 5 years futhi sezocelela imigodi ngiyazi ukuthi kunemithetho osozidingwa ngayo i-system nayokucebezela abantu abamnyama ngesikhathi sobandlululo ngo-1976 yayithi mayiba nokuphathwa koDonbasi babe khona abantu ababethi iyuphi abahlongahle bephikisana nohulumeni ayihloniphi kuhlabana abantu abamnyama babe khona abantu ababeyithatha benengalekwane lonke ukuthi ayisoze ngisoze naqoba uhulumeni babe khona abantu
ababesayina nabelungu bebona ukuthi umthetho wabelungu u-right ngaleso sikhathi. Kodwa njengamanje zonke iy'ngane ezayibambe iqhaza kuleyo mashi ezalwa nalento ukuphathwa kwama-IP nokumpasi zangamakhawu manje futhi angazi zilandulele zikhona emabhukwini omlando kuhleli futhi ngazo nasey'koleni sekufundwa ngazo ohetha Peterson okuyena owayebalokuqala kuhleli futhi ngazo amadokhumenti amaningi kodwa ngalesa sikhathi bakhona abantu abazamaphilisi. Ngesikhathi ubaba uNomalala esewupresident kwimedia bakuvumile ukuthi uyawubulala ugovernment. Bakuvumile ukuthi irandi liyehla ngokuvela, kuvumile ukuthi uNomalala owaseNanda afundile izwe laphatha kanjani. Kuvumile ukuthi ubaba uNomalala ucorrupt nje kakhulu. Kodwa njengamanje wonke umuntu uyabona ukuthi babefunzwa nje into engekho uma uqhathanisa upresident okhona nabantu asebabonakala. Nathi-ke sinenkolelo yokuthi abantu abaningi basibona njengey'lima, abantu abaningi basibona njengabantu esinesizungu, abanye basibona nje ukuthi bathi abanye bayingani basebenza nabo bayeke abanye nabayezamele. Kodwa sesiqiniseke ukuthi eminyakeni ezayo babona abantu besasilwele. Asijabulile ukuthi bayibone manje, sivele singabeyibone emva kwesikhathi esithile. Yingakho-ke umuntu noma ubani ozama ukusho amagama angacacile ngathi sengiswavala manje siqhubeke ngendlela yethu uma siyazi ukuthi sifunani. Uhulumeni kunemithetho eminingi ekhona. Mukhuluma ngento yabasebenzi nje, umsebenzi efike evule i-case esesiyemeni ukuthi uqoshiwe akufede isimezana ukuthi uqoshiwe esesiyemeni mefike esesiyemeni kuthiwe uzosendelwa i-date yakhe ini asendelwe-ke afike umqashi amane engafiki kwi-date uqoshiwe ngalo msebenzi kuthiwe akafikanga kumqashi sazophinde simzama ukuthi sizomthola epostpone ekhaya libekwe i-date afike umsebenzi afike umqashi futhi engafiki. Angithi wabona ukuthi umthetho loyo kodwa lo mthetho ucindezela umsebenzi ngaleso sikhathi akasasebenzi usehlele ekhaya useswele ngisho nawe ukuthi uzolala endlini. Umsebenzi ngaleso sikhathi uney'ngane ekufanele ay'yise umsebenzi ngaleso sikhathi unomndeni awuprovide afuneka wona. Umthetho awunendaba naleyo kunendaba nje ngokuthi angafika sisazomzama, uyayizwa ukuthi sisazomzama ukuthi inkinga yakhe abacabanga ukuthi lento ibaluleke kangakanani ukuthi umuntu uphelelwe umsebenzi. Njengoba uphelelwe umsebenzi ufuna ukulungisa kunsina uphele uy'nyanga eziwu-6 uphele unyaka. Umthetho awucabanga ukuthi lokho kade usebenza-ke ungaholi. Mhlawumbe ufake ikhona esikuyifunayo njalo nenyanga yokuthi ikesi lobe isaqhubeka ngathola ukuthi ungalo-wrong wena nomqashi kodwa ukwazi ukuthi angithi masuyi-professionals ukuthi hhayi umthetho bakhuluma ngomthetho ngazuthi umthetho into eqhamuka ezulwini nje iqhamuka phezulu yalokhu zonkulunkulu kanti usuke wadraftwa abantu wabenenhloso ey'thile zokuthi abantu bazobancindezela kanjani. Ukuthi imithetho eminingi njengamanje wonke umuntu abantu abaningi bayethetha umthetho oqhamuka kuhulumeni futhi u-right. Miningi imithetho engekho right edadoyele uhulumeni. Ingakho thina sithi sizoyi-challenja. Ukuyi-challenja-ke iy'fundiswa zizositshela ngama-procedure ama-process asiyisebenzi yona. Sayisebenza uhambe sibe sibeke lapha leyo nto ngoba lo mthetho wabekwa ngamasibuko. Ingakho ukuthi sometimes masifika kumqashi sikhuluma ukuthi umqashi abasebenza amaholiday inyanga yesibili. Abasebenza amaholiday inyanga yesibili uzobaholelani abasebenzi? Achaze imithetho, achaze ukuthi kakhulukazi
30%. Koza kufanele ngokuphosa umsebenzi ngoba abantu abaningi abenza lezo zinto kakhulukazi ngengogqobo ifike iholele umsebenzi ngenyanga u-3,000 usebenza every day Monday to Friday u-3,000 ingane yakhe efundayo akayinikwe leyo mali kodwa ukukhuluma ukuthi umama noma ubaba imali esamele ondle umndeni wonke kodwa ngisho i-pocket money ingane yakhe akayiniki leyo mali leyo. Futhi siyangazi ukuthi laba bengathanda imali ezizoyishwa yini noma kakhulukazi ngazi imali kule demoni noma yini bayahlukumeza abantu ngizama ukusho ukuthi imithetho eminingi kahulumeni abantu esiyilandelayo sivela siyigcine eminye nawo uzocabanga ukuthi kodwa lo muntu oweshayela umthetho wayethobakele miningi imithetho kukhona nje nomunye umthetho othi mawuzokwenza imashi kumele uqale wazise abantu bezovakashela ukuthi kumele besayine iphepha ukuthi siyavuma sizoyithatha imemorandum ngosuku oluwukuthi uma bengasayinanga ukuthi u-aplayele imashi ukuthi wakhona esikwazi ukuyi-approva le mashi ngoba lo muntu ofuna ukumashela awumazisanga noma akasayinanga. Uyabona ukuthi umthetho osangele awukwazi ukuthi ungafika wenze into e-wrong mase ngiyatshela ngosuku oluwukuthi ngiyezanga lapho ngizokutshela ukuthi wenze into e-wrong ngizomehamba namaphoyisa angizobona umthetho ukuthi ungafaka kanjani ngoba mawumasha kufanele ngabe wena wakho ongcono nakhona kuye emaphoyiseni kahle umuntu uyawatshela namaphoyisa ngosuku oluwukuthi ngizocela i-escort eningade siyomashela ikhampani ukuthi ngizomashela usibanibani ukuthi ngoba amaphoyisa wona usuke sekumele ube yona-ke bafuna ukumtshela kwenza uhlelo ukuthi okangabi inkinga yakho wena ukuthi ufuna ukuyocela umuntu into akafuna ukusayina sethiwa manje imashini ayisekho emthethweni. Yizona zonke lezi zinto okumele siy'jabule nje ezi-MP nakhona. I-MP nakhona kwabanye basazoyizonda kakhulu kakhulukazi laba abawusomabhizinisi basazoyizonda kakhulu okanye nesiqiniseko ukuthi eminyakeni elandelayo ibona kuyithanda ukugula wonke umuntu wonke esenzayo kuyamanje beyi-understand kodwa esikhathini esizayo beyi-understand. Ngakho siyafisa ukuthi masenza lo msebenzi wethu mhlawumbe siye sithole ithuba sikhulume nosomabhizinisi babantu abamnyama ngoba bavalele isikhathi eside nothweni ukhokhobelwa abanye abantu. Sike sihlale nabo phansi ukuthi siya-understand ukuthi niyafika mhlawumbe kwebhizinisi nithathe entweni nisazama nalokusimama ukuthi nikhule kodwa phela kusakuhlukumeza abantu abasebenzi ngoba ubuhlungu kakhulu umsebenzi nezokuhlukunyezwa omunye umuntu omnyama. Kufanele ngabe thina abasebenzi esibaphatha kahle ngoba kuthasula kakhulu ukuthi ubona omunye umuntu wakini ehlukunyezwa omunye umuntu. Kukhona omunye nje engeke ngimoshe igama lakhe esayibanga nayo ukuthi sisebenza silwisana nabasebenzi kodwa umuntu osebenza kwe-reception akumuni into enjani leyo ukuthi silwisana nokuthi abasebenzi bephatheke kahle emsebenzini kodwa akulekelelayo ofisini wena uyabahlukumeza umahoneli. Ingakho ukuthi abaholi bethu kakhulu bakhona nabanye abaqashwe ngale emakhishini abaqashe abafowethu ababambele engadini. Lo muntu umholi ohlulwa ukunakekela umuntu uzofika ezomala athi akusizwa abantu bengahlukunyezwa abasebenzi kodwa yena umali umgadela ingane umhlukumeza uyangamholeli
yena umuntu uyazomala yena u-anti-ngaphikizi epheli ngendlela namholeni yena ubuye amthuke ashawonela amagama lawo ngamacabanga ingakho ukuthi ngelinye ilanga mhlawumbe siyomele siyenze research thina abaholi ukuthi-ke mawuqashe u-anti okhona umqashile kwakho noma kini sike siphume ngale check ukuthi ubani lapho ngiphethe kanjani ngoba kumele qale kubosibonele nawe ufana nokuthi uzothi umholi kodwa uyasebenza kodwa ushisa ngenkantolo kanjani kwenzeka kanjani lokho umholi kodwa uyisonto sonke enkantolo kanjani yini uzoyenza lapho awukwazi ukuthi ezivandeni zakho kulokunakekela izivande zakho nje egcekeni mawusuthi uzofuna ukukhanda iplaza uphakela abantu uzobulala abantu ngenzalo usakhula ukuyinakekela wena lapho uzokhona wena nomndeni wakho lento yokulwela abantu ijulile kakhulu ngoba sokumele izinikele nawo yonke into umholi wangempela umholi oqala ayinakekele umndeni wakho awukwazi ukuthi umholi uyasebenza kodwa mawusuphuzile mawusumhulile ephuze utshwala iy'ngane zakho ingalingani awundi ngisho abazali bakho besandleni kodwa uyibiza ngendlela comrades angifuni ukuba muhle kodwa ngiyafisa mhlawumbe ukudlulisa iy'nhlaka kuma-region sazobachazela ukuthi izinto ezinezinto esiy'lele khona ngoba lento empela khona engakaze bekhona emhlabeni iyaqala bazosilekelela nje abazele usolwazi kwezinye zezinto iyaqala ukwenzeka sizolitshela nani ukuthi yiphi indlela yokusebenza e-right ngoba sikwazi ukukhama sesifake isampolo isiswebhu singakutshelanga ukuthi nabo right nabo wrong sizomnika leso sikhathi ama-workshop asazoba khona wonke ama-regional level emva kwey'nyanga ey'thile sazovumelana ngazo zizotshela kunama-industry lesabizwa-ke mhlawumbe kanje mhlawumbe azobizwa kancane masohlangana sonke kanje endaweni eyodwa kodwa azokwenziwa khona emajimeni ngokuyiwe kuyileve yenziwe khona iwe kwenye region yenziwe khona kanjalo kanjalo ngendlela eqhumane ngayo sisazoyenza ukuthi indlela simlele ama-dates ukuthi ngosuku ukuthi ikhona isimo ezokwenza lowo msebenzi ngoba sifuna ama-socialist esuka nawo empini ekwazi ukujima kahle yazi ukuthi sibalulekile ngoba amagwala siwafunda yabona-ke nje wachaza ukuthi manje ngizoboshwa nakundawo zokukhipha ngokusha futhi ngizophuma nje akekho umntolo okuzokwenza ukuthi nekekule ungcono ngakamani ngoba sekancane ukuthi uhulumeni uyawubulala abantu kanjani uyaboshwa futhi uma uboshwa uzophila kahle lapha udla uzophuma uzoshiya thina sokuqhubeka indawo yokuphela lapha ekumena masuphumile futhi kuzojoyina uyabona nje complex mawuboshiwe uma ngiboshiwe ngizabona zawuqhubeka mhlawumbe ngokuya futhi ngijoyine yabo complex kodwa sifunda mawuyigwala nje mhlawumbe ungayithumela kwincwadi yakho kusasa ukuthi ngathi kumele awunero design wamakhono asiwafuni nje ngempela amakhono into yokufake bahlele bebuza abantu abaningi bethi manje uzawusaba ukuthi uzofa ngiyengaphendula ukuthi-ke ingane encane ena-4 years 5 years kwenza ethi ingenaso nazenze lokhu sinero ukuthi kwemigwaqo eshayiswe imoto umfundisi ohlele esendlini ophuma ngobekozo yena kuyenzeka naye ethi uyahambele eshayiselwe imoto eshona wonke umuntu kahlahle ogcina eshonile ngisho ungahlala endlini uthangkhulu kodwa vele ogcina eshonile kodwa ngcono ukufa ufele eqinisweni ufela ngomzabalazo kunokufa ufele ekufeni uyangikhumbuza uComrade Mongethi ngoba sebebaningi abantu abasebenza thina sizonika nje iqeqezana ezichazayo ukuthi-ke ubani kune-scanner lapho la kuzoskena khona
ngizoloko lamafoni amadala into ekuthiwe into engescan nangu njena libhaliwe inamba phone number somlomo email address address ye-ofisi la uzoskena nje sisazoyilokhuza nje kasomchaza kahlokuni but uzoskena isho ukuthi ukhanga kuyiphi kwenjini yonke ama-details azolokhuza ngekho ozokwazi ukufika lento ngoba silokhuza izibhaliwe ithina kuphela sebebaningi abantu behambele emafemini beyibuze dathi lento izofana ne-form yakho awusebenzi ungayiphethe ngabe nje yikuba yithale nzima ukubona ukuthi ususebenza kodwa lento ayikho uzobona nje ziningi izinto esiyihlelayo njengamanje kubuye wazi ukuthi sifokhase kakhulu kwi-private sector senza nakahulumeni zikhona iy'nhlelo esazomemezela nje ukuthi mhlawumbe wonke amayunioni awazama ukusondela lapho amanye amayunioni akwi-registration process ukuthi masekupheli masizawumemezela ngewonke kodwa enye into esokuyigcizelela ile ethi thina ezi-MK lapho si-alliance nomkhondo wesizwephathi futhi sidlelana nomkhondo wesizwephathi wonke amacala ethu noma nje somlomo wonke amacala ethu babefuna ukusibopha bengafaki i-MK phansi enkantolo abafake thina enkantolo khona sizokube sisasinamandla ukuthi kodwa kusifumeza imfiyethu abantu abaningi ngoba masingishayenilo nje ukuthi sizokhumbula ngesikhathi soJulayi kwakunzima kanjani leminyaka edlule ukuthi kwakunalo ukuthi kahle i-state amaphoyisa masekuthiwe sonke South Africa ngosuku olulodwa ngesikhathi esisodwa sithathe isinqumo ngeke bakwazi ukusinqumo yabo kodwa-ke step by step khona lesiyabona ngoba sila sikhona kunabaholi abanikela ngey'mpilo zabo sila sikhona kunabaholi abanikela ngegazi labo nangemvunulo yabo nangempilo yabo ngazo zonke izinto mhlawumbe Hallelujah.